Ntomalo lelokhaya. Angibingelela ababukeli, igama lami nguMathino kaMkhize, oyi-host yama-video eDito Kids, sishuthwa ikhaya Lehla Media. Uma ufuna ukwazi imininingwane ngekhaya Lehla Media izovela ekupheleni kwamavideo ethu. Namuhla nginey'hambile ey'mbili, umfowethu nodadewethu, esizodikida lesihloko esithi ukungasebenzi kwentsha. Ngizocela umfowethu ezazise kubabukeli ukuthi ubani, wakephi, usuka kephi. Ngiyabonga mfethu Thupha. Angibingelela ababukeli. Igama lami ngiSiyabonga kwaSamweni empangeni eSithombothini. Ngiyabonga. Ngiyabingelela kubabukeli. Igama lami nguMphile Ngakakhumalo, ngisuka endaweni yaseMacelane eSithombothini eSigodi. Ngiyabonga. Ngibonga bafethu ukuthi nizazise kubabukeli. Ngicela sebesingena mfethu esihlokweni sethu sanamuhla. Esithi ukungasebenzi kwentsha. Iziphi iy'nkinga enibhekana nazo ngoba ningasebenzi niyintsha futhi? Ngiphinde ngibonge futhi bhuti wami. Eziningi kakhulu iy'nkinga esibhekana nazo njengoba singasebenzi nesiyintsha. Ngizosho kumbalwa. Okunye kwakho ukuthatheka nje kancane. Sithina siyintsha sithathana kancane. Kukhona abafethu abahambayo mhlawumbe bayofunda ngabe mhlawumbe befike ematikeletsheni noma mhlawumbe befike emazingeni aphezulu mhlawumbe emanyuvesi. Bese bayabuya umsebenzi ngenxa ungatholakali behlala emakhaya. Bese kuba khona abanye abafethu mhlawumbe abanekhono ngabe lokwakha bese kucela mhlawumbe ukuthi mfowethu ngicela ungisiza mhlawumbe ungixoxele udaba yokwakha endaweni ethize. Thina siyintsha futhi sibuye sihlakane sodwa ukuthi hey nangu wayezenza uClever uhambe uyofunda kodwa mbuke manje uxova udaba. Kube khona bese okunye futhi kakhulukazi lokhu ngikubeke sekhulumeni osiphethe. Lokhu kweminyaka ejarizini mfethu. Kuyasilimaza kakhulu ukuthi masuna 35 awubusaqasheka. Kunabantu mfethu abaqibeke beqeda isikole sebenzisa mhlawumbe iminyaka esithe ukuhamba hamba. Uthola mhlawumbe uqede varsity usuna 35 ubuye uzohlala ekhaya. Bese uhulumeni awusaqasheki. Kuyinkinga kakhulu mfethu lokho sengathi nje siyanxusa uhulumeni wethu ukuthi ake thathe ekubheke nje lokho. Okunye kwezinto kusilimazayo. Ngiyabonga. Lelo phuzu lakho nje mfethu ngingena kuwena. Leli ndaba kahulumeni ukuthi mawusuna 35 awubusaqasheka. Ngizokhuluma ngami nje. Mina ngiqede i-degree ngino 25 years. Ngino 33 years kulonyaka kodwa still ngisebenzi. Shothi mina ngisalelwe iminyaka emibili ukuthi ngize ngikwazi ukuqasheka. Mangakwazanga ukuqasheka kulo 2 years lo shothi sengizohlala. Okunye nje sibhekene nakho kakhulu inkinga nje ngakithi endaweni yangakithi ubugebengu. Izinga lobugebengu alivele liphezulu kakhulu. Kulabantu abasha lapha endaweni yangakithi uthola ukuthi umuntu ufundile usuke evarsity, usuke ecollege, usuke ema-TVET kodwa uyabhuquza lapha ekhaya. Isigcino sakhe ugcine sengena ebugebengwini. Bayangena emakhaya, bengene ey'bayeni zabanumzane, betshontshe iy'mbuzi, bahambe beyoy'dayisa. Nakhona bebey'dayisa badayisa ngeprice encane ngoba befuna imali. Kube khona futhi abanye abafowethu. Kudlule umuthi uyadlula esitolo uthola abafowethu bamile lapha esitolo bayebhungela nje. Yini baxosha emakhaya ukuthi abasebenzi. Umuntu ubona ukuthi kunokuthi ngihlale ekhaya lokho ngibanjwa yi-stress ngicabanga kakhulu. Ngcono ngivele ngiphume ngiyothi uxoxa namanye ama-duty ukuze ngizokwazi ukuqhuba usuku ngibuye sengizolala. Ngibonge ithuba. Hayi impela seswami ngithanda ukugcizelela impela kuleli phuzu lakho lobugebengu. Ubugebengu kahle kahle kudala yikho ungasebenzi unemployment. I-unemployment i-leader into poverty. Uyalapha mawungasebenzi ngoba awukwazi ukubeka izinto etafuleni imali ayikho. If ulambile ilapho ungena khona ubugebengwini i-poverty leading to crime. Usuyangena njengoba udadewethu esho ungena esibayeni somnumzane uthatha inkomo mhlawumbe ngaqalekisa uyoyidayisa. Inkinga ngempela khona okunye ke sithine sike sibhekane nakho ngizoyikhulumela mina ngingami nje njengomfana. Hayi shebe siba nenkinga hayi noma sisaba ukunishela ngosisi. Hayi vele sibona ukuthi iyo lento yokungasebenzi. Ungayicela inamba kaSisi la eceni kwami anginikeze. Inkinga ngizomfonela ngani? I-airtime mali airtime ngiyithatha. Kwalona idatha ukuthi uMWhatsApp ngiyithatha. Hayi inkinga sike sibhekana nazo lezo kakhulu nje sifesana nazo. Angazi mina sisi ukuthi mhlawumbe nibe ney'cathulweni ey'njengezethu singabafana. Impela ke nje bafo leyo ncindezi kithi sonke labantu besifazane khona futhi inkulu. Yabona la ngaphandle kunemindeni ephethwe yingane ey'ngangami. Uthola ukuthi umuntu njengami nje ngikhona ekhaya nginabafowethu nginey'ngane kufanele zingizondle zidinga mina njalo. Lapha ngisebenzi uthola ukuthi esinye isikhathi ukhona ugogo ekhaya uhola impesheni. Le mpesheni ayisanelisani njengamanje. Nakho ngikhona mina ekhaya ngiyabona ukuthi hayibo isimo siyabheda. Sengiyaphuma ngiyahamba ngiyojola no sugar daddy
emvekeni kwalokho kufanele ngithole imali ukuze ngikwazi ukuzosupport iy'ngane. Abanye-ke bayaphuma beyofuna imisebenzi, uthola ukuthi umuntu uyofuna umsebenzi eThekwini, uma efika le efika impilo ingahlangani kube nzima amatoho awekho. Usenzani lapho useyasuka uyahamba uyodayisa ngomzimba ngoba uyabona ukuthi uzokwazi ukukhanda imali abuye ezokondla iy'ngane abuye ezokondla abafowabo. Inkinga-ke nje esibhekene nayo. Hayi inkinga enkulu impela. Mina siswami nokulalela nje-ke ngizwe mhlawumbe emarediyweni kakhulu kukhulunywa bona osisi impela abasebenza kahle abangodokotela namanesi abahamba ngey'moto impela omangquzunquzu bathi hayi banenkinga bashele. Le nkinga lena-ke iqala kuthina, yiyo lento lenkinga esibhekene nayo siyintsha yokungasebenzi. Uhlangane mhlawumbe nosisi lapha emoli uthathe inamba yakhe nithi ngibona emoli uhamba ngenyawo umfonele mhlawumbe kuze kufike umbuze mhlawumbe ukuthi hayi empilweni wenzani because sike sifuna ukwazana bese kuthetha udokotela. Yilapho-ke khona singabafana khona ekuvele kuphele ngisho i-confidence angeke ngisakufonele ngoba uvele ubona ukuthi uzofuna ama-expectations akhe ahayi nje kakhulu. So yingakho nje ngibona ukuthi osisi ngoba bebhekana nenkinga ithina kahle kahle esisuke nathi sibhekane nenkinga enkulu yakho yonke ukungasebenzi lokhu. Yabona nje bafu ngaqalisa nje ukungena emlonyeni enye nje ingcindezi esibhekane nayo ukuthola ukuthi sengithandana no-sugar daddy. Hayi ngoba ngihlosile ukuthandana no-sugar daddy. Inkinga yami ngithandana nawe bafu asisebenzi sobabili silindele isibonelelo esincane sikahulumeni. Ngivele ngibone kungcono ukuthi angithandele lana ngi-sugar daddy ongishelayo uzongiprovide uma ngiprovide ngiyabuya bafu ngizokondla wena la. Siyahamba isikhathi uyabona phela nangu-sugar daddy wami ukuthi hayi ngathi khona ongahambi kahle la uzofuna azathola. Uma esetholile wenze njani uyangibulala. Yini sifa kanjena ngesingabantu besifazane hayi ngoba suke sikuhlosile kodwa suke sithi sizama impilo. Yizo zonke inkinga lezi, yizo zonke phela inkinga. Hayi ngiyakuzwa siswami. Sibonge bafethu. Hayi cha. Niyayazi le ndaba. Anithathanga ngiyake sengiyabona ukuthi cha kanisebenzi ngempela. Nivutha kanje masikulesi sihloko. Kodwa ke bafethu mhlawumbe aningenelele niphose mhlawumbe kuzosizakala abantu abaningi abaphezulu kabakhulu ukuze mhlawumbe belekelele imiphi imbono nibona ukuthi mhlawumbe ingaxazulula lenkinga le esikuyo siyintsha. Niphinde mhlawumbe futhi nifake izeluleko umuntu osesekhaya ongasebenzi. Hayi mfowethu hayi umbuzo wakho ngibonga bona ngibonge nje kakhulu. Mfowethu siyacela abantu abaphezulu angabe mhlawumbe uhulumeni nje noma amakhansela noma yini mfethu ufike nakubona lokho mfethu engizokubeka. Mfowethu ngizokhuluma kakhulu ngomphakathi wangakithi eThombothini. Sinenkinga asinaso ngisho isikole. Kuney'ngane ey'ncane ngeke ngiyibone ngaphandle kokuthi kusebusika manje nalokho kodwa ngithanda ukubeka nje kuqala. Zihamba ngenyawo ubona hayi lana phela lokhu kusafunda kwesam first year nje noma ngabe ngifundela ini ubone kubheke ngenyawo isikole siqhele sile kude. So ngithi ake ngicele abantu abaphezulu lapha Nkosi yami ukuthi beke bezizwele bakithi besifakele isikole noma singaba nababanga phansi angabe siqala mhlawumbe ka grade R up to grade 4 lo muntu ke mayesekhulile usengakwazi ukubheka ngale njengoba nje itshontshe ingane kanje ezinye zezinto esibhekana nazo ziba zinkingi. Uma sesifakile ke lesikole mfowethu isikole ngeke kuqasheke ukuthi mhlawumbe kuqasheke othisha kuphela kusona. So kwenza umehluko beqasheke labo thisha labo kodwa nje sithanda ukuthi siqede unemployment. Sithanda ukuthi isikole mase sikhandiwe kuqashwe khona abantu emphakathini mhlawumbe ngabe abapheka esikoleni kuba amalungu omphakathi ibona abapheka esikoleni aba-provider be-feeding scheme kube amalungu omphakathi abantu abaney'ngadi mhlawumbe kanje kube ibona aba-provider ey'koleni mfowethu. Okunye ngeke ngikubheke sicele futhi ukuthi kwesambezana ngama-mobile amaklinikhi asinawo ama-transport ayashesha ukuphela. Uma umuntu kuye kuvele mfethu ukugula nje esikhaleni out of the blue nangumuntu uyagula 11 akwazi ukuthi uzomshonsaphi imoto seyiphelile ama-transport sicele kwasamasifakele nama-mobile sazi ukuthi ilapho esiphephela khona. Lapho masiphephela khona ngeke kusizakale kuphela umuntu ogulayo but kusizakala abantu abaningi. Kuyaqasheka noma nesa-qualified ahlezi emakhaya. Uma kuqasheka abanesi kube khona nabanye abangavuleka amathuba kumele kuhlelele ama-mobile ayaklina njalo. Kube khona kanjalo njalo nokunye abantu abangamhlawumbe bakline njalo into engabagunda khona. Ezinye zezinto futhi engibonayo ukuthi uhulumeni engabheka nje esisize kusona ngingabali uhulumeni kuphela. Angazi noma siswami ngiqedile yini. Ngiyakuzwa impela bafu nami nje isikhalo sami kakhulu noma umbono wami ngicela nje ukudlulisa kakhulu lapha phezulu kuhulumeni. Ngidlulisa kakhulu nabaphethe nje induna amakhansela nasebukhosini. Ngiyacela nje kubona ukuthi beke beze besondele kakhulu emphakathini bekhulume nabantu abasha. Kunabanye abantu abasha abafisayo ukuqala amabhizinisi kodwa manje abanazo izinto zokuqala ama-resources amabhizinisi. Bengasiza nje uhulumeni ubathathe labantu ubahambise kuma-training center
Emva kwalokho ubathathe futhi ubahambise iminyaka abangangena kuyo ukuze bekwazi ukuthi besizakale bethola ama-resources okuqala amabhizinisi. Kunabanye nje abathanda ukubhaka kodwa manje abanazo iy'tofu. Uma bengase nje uhulumeni angenelele lapho aba-provide ngey'tofu nabo bebhake bebuye bezodayisa khona la emphakathini bekwazi ukuy'philisa. Abanye bathanda ukwazi kha amakhabethe. Ngakithi nje kunobaba nje okwehlanganisa amaplange lapha ofuna ukuzakhela amakhabethe amafenisha. Engathi uhulumeni bengangenelela kakhulu abasize nabo abahambise khona ama-training center betrainwe bethola izinto bese yaba-provide ngama-resources. Baningi abanye bayathanda ukutshala engadini, uhulumeni angenelele ababiyele iy'ngadi aba-provide ngey'mbewu. Beyazi leyo nto ingasiza ngisho nasey'koleni njengoba njengamanje ey'koleni kuyadliwa. Ukudla kunga-odwa khona la, o-supply basey'koleni bengeza khona la emakhaya bethathe khona ukudla behambe beyopha iy'ngane zethu ey'koleni. Leli phuzu lakho nje siswami ngengigcizelele njengabe uchaza nje abantu abakhanda ama-furniture kanjena emthathe ngempela bese emthathile labo bantu labo abatrain angeke sizakale lowo muntu loyo kuphela but uzobuya to the community atrain abantu asiza abanye ukuthi mfethu kwenziwa kanje lapho mase sewusukunokhona ukusizakala abantu abaningi uhambile wayotrainer naye wafundiswa dlulisela kwabanye. Umqondo omuhle impela ngiyakuzwa siswami futhi ngiyavumelana nawe. Bafethu esenikhulumile ngiyathemba ukuthi abazobuka ivideo bazwile and ngiyathemba ukuthi mhlawumbe abakhulu bazobona mhlawumbe bahlale phansi nabo nabanye abahlala nabo bebonisana ukuthi no asiwathatha amanye ama-point lama mhlawumbe bazolekelela enciphise ukungasebenzi kwentsha. Sesigoqa nje bafethu mhlawumbe ukunika ithemba kumuntu osekhaya ukuthi yini nina enenza ukuthi mhlawumbe ningazenzi izinto ezimbi ukuze nithole imali. Naye ebona ukuthi hawu kanti ngisho ungazenzi izinto ezimbi uyakwazi ukuthi uphile. Izini izinto ezinifaka nje emgqeni ukuthi no siyabona ukuthi asisebenzi kodwa ke asifuni ukwenza izinto ezimbi. Yiziphi izinto ezinika nje leyo nto leyo ukuthi nihlezi nikulayini owodwa wokuthi ngilinde isikhathi sami noma ngingasebenzi ngiyogcina ngisebenza ikuphi bafethu? Ngiphinde ngibonga futhi kodwa wami ithuba. I think mfethu kubalekile ukuthi empilweni ube nama role models. Kubaleke kakhulu ama role models angikholwa ukuthi kukhona umuntu akabane role model mfethu ukuthi hey ngoba lo isigibini nami ngifisa ukufana naye umuntu ohlele kusho njalo no. So kunabantu la emphakathini angabe ungakhulumeki umphakathi wethu nje kodwa. Kunabantu bese emphakathini la sinabafundisi abantu abangaba ngabamenzo. Singabantu khona abantu abasebenza kahle onesi, odokotela, othisha bakhona lapha. Asebebadala sikhuluma thina siyintsha. So kubalekile ukuba ne role model ubukele kubantu asebephumelele empilweni asebe-achievile. Lokho ngicabanga ukuthi kuyaguide nawe ukuthi ube nesimilo empilweni. Angazi amadoda wethu mbuke kahle. Hayi ngiyakuzwa mfethu. Mina nje ngingakusho okungigqugqumeze nje kakhulu ngasho ukuthi i-background yasekhaya idlalile kakhulu indima. Ngikhulisa abazali abahlezi bengitshela ukuthi kubalekile ukuthi ubekezele empilweni. Kubalekile ukulinda wazi ukuthi izinto ezinhle ziyalindwa. Ube nanethemba. Ilekho nje okungigqugqumezele kakhulu ukuthi ngingayitholi sengena ey'ntweni ezimbi. Ngiyazi ukuthi bakhona odadewethu nabo abagcina sebewele ey'ntweni ezimbi. Angifuni ukusho ngithi i-background yabo ingoba bona intekenteke cha. Kodwa nje mina kungisebenzele kakhulu i-background yami yasekhaya ukubekezela, ukwamukela isimo, ukwazi nokuthi izinto zenzeka ngesikhathi. Ngihlezi nginethemba ukuthi mase kufike sami isikhathi akukho kuyoshintsha kuyokwenzeka lokho nami ngiyothola umsebenzi. Sibonge bafethu ukuthi sinicele nifike la sizodingida esihlokweni esithi ungasebenzi kwentsha. Siyathemba ukuthi ababukeli bazocosha, abaholi bazocosha behlale phansi bebuka ukuthi hayibo labantu abayikhuluma lento yazi mhlawumbe singayenza mhlawumbe ingenza ushintsho kakhulu bese ke ngininika ithuba bafethu ukuthi mhlawumbe umuntu ngayedwa evalelise kubabukeli. Mfowethu ngiqale ngawe ngicela uvalelise kubabukeli. Siyabonga ababukeli. Ngiphinde futhi ngithanda ukubonga i-DYK okude Job Hits okuyona esimemile njengoba nje siphambi kwenu. Ngiphinde ngibonge nekhaya Lehla Media. Sengathi bafowethu nabantu ade sibacela zonke izifiso zethu esifisa zenzeke nje emphakathini kufike nakubona kungangeni ngapha kuphume ngapha. Siyacela siyintsha. Siyabonga kakhulu.
Ngiyabonga kakhulu babukeli ithuba enisinike lona. Ngiyabonga kakhulu nakwi-DYK esimemile. Nginifisela konke okuhle. Siyabonga. Bonga thina. Sibonge bafethu, siyathemba ukuthi kuningi okuzofundakala kule video yethu yanamuhla. Sibonge babukeli, sibonge ikhaya elihle ngokushutha until ivideo ezayo. That's your kids. Futumalo.